Yabo uthini i-relationship e-arrange khohle uthi yokilunga. Mfana ohamba uphethe speaker nofana ohlala esitolo nofana ogqoma amabhulu amakhulu, which one ungamkhetha? Sure. Sangasho ukuthi nomfana papa waze kweqa. Yeah. Oyiphamisayo. Yeah. Just nomitong. Mfana osota kashembe noma usonta. No, lo mophuza osota kashembe noma uphuza. Mase kuthiwa uba nenkinga ukuthi kufika umzali wobana athi ingane yakhe ngithi nje kahle wena thandane nomfana wakhe. I have an interview about you, another interview. About what? Give me yes yakho uzongizwa kahle. Okay, first intro. Hey yo, it's your girl Usbahle. Everybody knows me as Ntombi Enhlekazi on Facebook, and then I guess they call me Matukuza. Correct. Matukuza between Mtukuza abafana kuphela, ne? Yo guys, just like random questions. Sure. Okay. Between umfana ohamba uphethe speaker nofana ohlala esitolo nofana ogqoma amabhulu amakhulu, which one ungamkhetha? program cool. Say shit. Can you give us a reason? Angazi, I just like the swag. You just like the swag. I want you to go and cool like about. I just know man, I feel like. Yeah, it's actually clock it. Okay. What is the reflex kumfana? Get ready. It depends. Wena ngawo nje uwena. Yeah. Reflect eqala. Let's say you're dating a guy, okay? I'm a reflect. Let's say like ukuchazile. Lowa manje. Not low wakho. Oh, bosikhape bana ama reflect. Wait. Wait. Let's say like usiya like umfana ukuchazile through social media noma mhlawumbe nje. Akugcina usuthola ukumazi, you know? Sithi usumazi ke usuyaqala umona uthi hawu. Kanti yabo lonto. Azayikaza ngenzeka lonto. Kodwa sengasho nje ukuthi ama reflect ngeke ngiwabone nje kuma gents nje. Randomly maybe endaweni. Sure. Sangasho ukuthi nomfana papa waze kweqa. Yeah. Oyiphamisayo. Yeah. Ukuthi hlonipho macala. Okay. Kulezi zinto ezu3 kongimanazele yodwa. Uma wakho uNkulunkulu 500 million ngamana zayo. 500 million. Why 500 million? Imali ngaphela. Kodwa thando lami ngezokuphela uNkulunkulu kungivela wakhe. Come, there's nothing. You don't have a question. Mabulala, I'm waiting for when. Wow, we are so What's the question? Mbuzo nje mhlawumbe ngani? Anything you wanna know. Itimo abafana. Okay. Itimo abafana. Just no mitong. Abafana baqothi itimo. You told me ukuthi itimo abafana la. Okay, shuthi i-team Ufana ukugqoka noma Air Force. I'd go with the Air Force. I don't know why. Ufana imashi mthulo nihlulekile. Ufana oplane kuTshebe noma ufana nenhlebe entshebe enkulu. Which one? Ogundile noma onentshebe enkulu? I'd say ngena ntshebe. Noma ikhona mhlawumbe ibencane ngamandla kuba isivunguvungu manje azizaleni. Isivunguvungu. Mawukuthi nesivunguvungu ngamtshebe chef ngeke. Hayibo. Ufana osota kashembe noma usonta. No, lo mophuza osota kashembe noma uphuza. Hayi sidakwa mfana. Abafana banebhadi yena akaphuza intombi yakhe useunderstand. That's the vibe is that. Hayi sidakwa mfana usonta kashembe lapha uzobona amafanta lapha. So what's the use? Kahle Because boy. never ugcina ikhethe esontweni so. Okay, eshisa nyama noma gateway. I get it. Gateway, why gateway? Gateway. Kasi girl, and the last time I check you said you're a kasi girl. Why gateway? Wait, I'm a kasi girl, I don't pick ne. Mara gateway as in ithombe kuphela. Noma singadlanga baby. Just for ithombe baby. Okay, what if the night before save and then you say like and subscribe? What of the nights? This one's so hard as. Okay, what I can say Ukhala is him. namhlanje kusasizojabula. Correct. Yeah, look okay, but then what I can say is him. Before okay sijabulisa abantu. Oqala hlale phansi, ibo sibukona ngicabangela ukuthi wena nekujabulisayo. Engakusho lokho. Niyo mangala. Abanye benu bayokhala. Favorite artist? Favorite artist? Male here in South Africa.
Male Kelvin mom. Hayibo man. Ukubuza umbuzo yazi man. Wesibali. Yebo. Mase kuthiwa uba nenkinga ukuthi kufika umzali womfana athi uthandela ingane yakhe. Nithi nje kahle wena nje. Thandane nomfana wakhe. Ba rich kubo by the time. Like bahamba Mercedes. Khulekana bona oqala Ngisho noma kuthiwa abanayo imali ngaleyo ndlela kodwa so long izinto zakhona mengabe ibalance. Seke ngifica situation. Speaking from experience, seke ngifica situation. Imali. Umfana wakho uthi mhlawumbe akuhambiselana izinto azenzayo awuhambiselani nawo. Yabo. Ezincane hayi iningi kodwa ezincane ubona kahle ukuthi yabo lezi. Akazi kuhambiselana. Abantu kumele understand abo ngithini i-relationship e-arrange khohle ukuthi yokilunga. Mancane amathuba. Kodwa lapho kusongekho uthando, kusongekho lapho uthando. So naso manje wenza imali. Ukuthi phela abafana ke yabazi nami kumfana ngizoyikhulumela nje as abafana bafethu ngizobamela. Senufana ke yena ngoba phela abafana banothando. Abanothando. Banalo. Bakhona abanayo. Yizwa ligama abafana. Abafana bebiza ngabafana ngoba bonke bayafana. Abafani. Uma uthi break Abafani. umfana uyakuthanda. You know, it's doing everything. Like everything lo ifisayo. Like u date umfana okwenzela yonke into, nikeza imali, everything like yakwazi ukuthi udengane, uyanakekela. But inkinga wena umfeel and it's not your type. No. What's the point of story mangekho thando? Because lezi zinto zakho lezi othi wena ujabulisa ngazo. Singaphela noma yini. Imali ngezwi ngizothini ngezwi ngizothini. Angazi uyibeka kanjani indaba kodwa nje ngaphela noma yini. And futhi ngakhona umunye ugelo okuchaza kangcono. Wenza sento ngenza kuyena. Correct. Letiyenze lento sifuna nje story sakho esenzeka but it's a story for another day. Tell people to like and subscribe. Please like and subscribe and then share comment section lapho osho ukuthi the next time senza i-video. Fisa ukuthi kube ngani. Ivanila leyo. Manje sayitalela kodwa bafuna ukusimoshela.